umuntu uyekela ithuba elibalekile kulensizwa yakwaManqele uba umuntu akabe nomhlangano nayo. Hello maskandi. Emkhumbane siyayibonga lensizwe sikhona ihamba ke naye kumkhabela lo ophethe umshini ngakho nje ngithi mase kulapha isigqoko insizwa iyasethula ngoba kuleli ndlovukazi mangithi kuleli ndlovukazi kuleli ingonyama zonke zila njengoba nalapha ke ngimenyiwe njengeciko ukuthi nje ngibe khona ukuze ngikwazi ukuthi ngihabule umlando kaZulu. Umdletsheni nguthatha ngobeka phezulu. Ingakho inkosi futhi inyosi yesilo ingithanda ngoba ngiqhakambisa futhi ngihlobisa isibongo sasemdletsheni ngoba umdletshe ngaphandle kwami naye inyosi. Ngabe umdletshe uthathwa njengesibongo nje sabafokazana. It brings a sense of pride ngekuthina ke somkhandlu namhlanje ukuthi le ncwadi izoba yiphathi yomlando ne heritage lesi siqhenya ngayo nanokuthi ke siyafisa kakhulu ukuthi generation yethu kuyela phambili ikwazi ukuthi nayigqugquzeleke ukuthi ikwazi ukuthi izibhale incwadi ibuke amaciko ibuke futhi nehistory yethu la siqhamuka khona. Empeleni inyosi umlando wenyosi yesilo isilo esikhotheme nesilo esikhona. Inyosi umdletshe isibongo sayo kanti futhi nami ngiyinzalo yasemdletsheni. Obaba bangumanqele ngesibongo kodwa bayimlanjwane yasemdletsheni bakhulisa umdletshe kangangoba nama ID abo amapasi abiza umdletshe kanti nenyosi futhi yakuphi yakwamdletshe kanti nami futhi mase ngicula ngishaya iginci ngithema ngithi mina ngisuka emdletsheni base kuchuma leli gama lasemdletsheni. Nini egqugquzele ekunikeza ugqozi nofuqufuqu lokuthi ubhale incwadi manje? Angiqale ngokuthi kuwo umsebenzi obula engqondweni yami njengoba ikhona ne-CD eyibonga engayenza isipho sithobo okusemqondweni wami ukuthi akufanele ukuthi umuntu into ayaziyo ahambe nayo ngoba ingabasiza abantu abayisaka ngoba nami okuningi konke lokhu ngikuthathe kubantu abadala nakho ke ngayiqophi bo kwathi ngaqhamuka lesizwe emhlophe inesifiso impela ngabona sengazathi uzwe imizwa yami ngaphakathi ukuthi lokho okukhona ngaleso sikhathi ngisho kuningi engangakusho kodwa ke imali ababemnikeze yona yayincane le ncwadi njengoba niyibona nje nayixoxa ngosuku olulodwa yazi aningi amaciko amaskandi khona nobhuti abadala nobaba abadala akade baqala ucula umaskandi abekho la kodwa ngikhona njengenkosi yomaskandi. Ikubhika isemthethe amanzi kuphi asemthethe amanzi kuphi asemthethe. Londo bingelelayo umthandeni wakaManqele usibusiso igama lami ngaziwa ngegcoka lelisha lapha eShayini iginci ngi-artist elikhulu kakhulu kodwa ngifuna ukuya lapha ngiyinsizwa impela kodwa namhlanje ngiyona insizwa ngiyumfana omncane nje
uthena akasondele lapha uma ngizwa kuthiwa kuhlonishwa iqhawe lakithi ngoba mina ngisuka emdletsheni isigodi abalalela umculo wethu bayakwazi lokho yimina ke lona engafika nokuthi umuntu mayeyogeza noma umuntu eclean egqoke kahle ewashile emuhleni wakamnandi uya emdletsheni leso sisho savela ngokuthi ngathi mangifika lapha einsizweni ngathi noma ngishaya iginci kodwa ngase ngandisa lento yokuthi abaculi bethu bangamaskandi beyithande besonke bebe bahle bese begqoka lezi igqoko ezayigqoka ngomkhulu ngayibuyisa nazo bese behamba kanje ngi-influencer kwaZulu Natal so konke lokhu kuyangijabulisa ngoba njengamanje eminyakeni yami enginayo nginemlando emkhulu esengiqophile ngicabanga ukuthi ngalesi sipho nje esincane shoba sikhulu kuwe ngoba kuwe akukhulu sona lesi kodwa ukhulu ukuthi ngumdleke okunikeze lesi yeah ufuthi ngimuhle kusasa elikhanya ngokufiphana ngizibona isibili kuwe izinto ezincane njengalezi ezibula lo-SABC yimi vele superstar yabo ayikho enye superstar angimazi kwa Kelvin Momo loyo yabo ngifuna ngisho ukumaza hezo maskandi yabahlanyisa hezo maskandi namhlanje ngiseThekwini uSABC ucelebrate 85 years ngokwami ukubona uSABC ufanele ukucelebrate u85 years ngoba uSABC kunothisha kunabameli kunodokotela kunabantu abaningi abasizakele ngenxa kuba khona kaSABC ngeke sikufihle lokho njengamanje ngegqokama elisha esimaziyo kumculo kaMaskandi owaziwa kakhulu ngomculo wakhe aphinde abe nabalandeli asibingelele igqokama elisha ngicela simshayele izandla kuyaphila wabo
Angibonani. Kunohlelo lamaskandi olusuka lapha zokubula lapha ngisemncane ngisafunda amabanga aphansi. Sekhona ama-standard kwakukhona ingulube encane. Ingoma ethi nansi ingulube encane. Bangikhuluma ngiyabatshela mina ukuthi njengo SABC yini engiyaziyo mina iyodwa into engiyazi ngo-SABC ngazi ukhoze FM ngoba thina sikhulele emakhaya lapha abekuthi khona njalo uma ubuye esikoleni uzwe obhuti ulakhe sefatha lapha SABC besokhozini uzwe omama uVicky Masuku njalo ngoba umama beyuthanda uyifan yokhoze FM kakhulu bese kuthi ngomgqibelo sizwe laphana ubaba uBhodloza babunzimanda umphephetho ethi yangena ingulube encane susa amatafula yanazi ingulube encane Emaskandi njengamanje kwaziwa yonke indawo kuhlonishwa yonke indawo ukudinga bawo ngoba mina yomaskandi ngide ngisweke ngihle kakhulu kodini la maskandi so ke umaskandi kwaziwa njengabantu abagqokitha ile badada nebheshu njalo nje nokuthi asiye ekoleni kanti asifundile manje sesitayela sishelekile nje sakile lemizimba emakhaya umhlanga sithathisa ukuphosa phansi ehlanzeni emakhaya ngiyabonga sekhona abantu othola ukuthi umuntu akanasiphiwo ahambe SABC afika anikeze umsakazi imali athi nansi imali ngicela udlala ingoma yami nansi imali ngicela wenza ukuthi umthandeni kwi-top 10 yokuhlukanisa unyaka adlale unyaka usohlukene uyabona amukele imali umsakazi enze leyo nto izinto ezincane njengalezi ezibula lo-SABC ukukwazela kwabasakazi begcine beqindezela abantu abanobizo lokaNkulunkulu kulento abayenzayo kanti umuntu kaNkulunkulu akathinta ngoba ngazi ngambona njengoba ngingaka nje sengizoze ngibe impunga ngiqhakaze ngaphansi nangaphezulu angazi ngambona kaJehova enqotshiwe Birthday yami ninge namhlanje lapha emzini wami kodwa ke ngiyenzelwe ngabalandeli zangifonela induna zathi qha wesicela nje umzimba wakho kuphela neceke la kwakho uyabona kanti ngempela umuntu ubalekile yabo ngoba phela uzazi ubalekile until abantu bekhombisa ukubalekile kodwa nje sikhule sisokola thina emakhaya bese ngayinaka izinto ezifana nalezi ubudlelwane enginabo nabalandeli bami ebukhulu kakhulu yazi abalandeli bami baze befane nami abanye babo yabo abantu abangisupportayo mina bafana nami nje ngisho intombazana mayifaka iskipa esibhala ukuthi igcokami ivele ibe yinhle neyinsizwa uyabona ukuthi insizwa isupporta igcokami noma iqhamuka nje insizwa isiwenkilo uyabona ukuthi laba bantu bahle ngathi khona into ethile special ngabo yabo isifiso sami ngabalandeli bami ukuthi ngoba bengisupporte kanje yonke leminyaka ukuthi ngelinye ilanga sikhomba imizi emile emiso ukuthi ubaba kulowo muzi noma umama kulowo muzi wayisupporta igcoka melisha ikhona ke vele imizi already namanje khona imizi ekhona yakhiwe ngabalandeli ngoba kuyenzeka abalandeli behlangana bethi baba meeting bese fike bethandana nje qhamuka insizwa gcina sibona intombi nentombi ibona insizwa gcina nje sekuthandathandwana nje yabona gcina sekupholishwana nje gcina isilobola insizwa kanjalo sinomakoti yabo umculi noma superstar
mina akekho umuntu oyi-superstar. Hezo maskandi. Hezo maskandi. Ilonchi mangizokhipha i-album ngisengikade wonke umhlaba waseNingizimu Afrika, kodwa ngiyeke ngichuze ukuthi ingelozi yami ithi angiye ngakuphi, yabona. Umoya wami ngizongiholela eGoli this time ngoba eThekwini sengiye ngaya amahlandla amaningi, futhi eThekwini abantu bakhona bangithanda. Sengithi hayi ilonchi yakulonyaka ake ngiyenze lapha eGoli ngoba kade abantu bakhona ngibagcile, ngifuna nje ukuthi ke ngihlangane nabo ngibone ukuthi basangithanda ngempela yini noma siyakhohlisana, yabona. Hayi nangempela cha bayangithanda shame. Indlela ngisebenza ngayo ngoba nekhampani mina engaphansi kwayo ikhampani yami i-MMP, Ngithandele Music Production. Ngiyadistributela umsebenzi kakhulukazi ngokwama-CD. Ama-CD yakha efactory ngihambe ngwalande ebese ngwasupply ngixhumane nezinduna. Show branch, show uLundi branch, uMelmoth branch, Maritzburg branch, Mpumalanga kanjalo, Sekunda kanjalo. Nginama branch, abalandeli bami banama branch bangamaqoqo zonke indawo lonke izwe kunamaqoqo njengepolitiki nginabalandeli kanjalo. So ngiyangulande kumsebenzi ebese ngiba nabantu abazodistributha ke bephuma imoto zokusupply kona wonke lamadolobha noma nasemakhaya. Kuma digital platforms angiyena umuntu obemningi leyo nto
ngoba angikwazi mina mfethu ukuthi ngingazo belesela abantu ukuthi abadownload ngibahubhela 25,000 yabona sikukhama ku 25,000 lapho kuthiwa ngithole ku YouTube yabona ngibe busy ngaleyo nto nje ngoba nginezinto eziningi mina ngiphethe igame ngamaskandi njengoba ngiphethe igame ngamaskandi umqondo wami ufuna uhlale urelaxile ngoba ngiyindoda nje ngiyiqhawe elidalelwe ukuthi iqophe imlando yonke le mlando kumele ngiyenze idinga umqondo yami uma sengizofaka nama digital platforms lana ngiyohlalela ku Facebook mina ngibuka ukuthi abantu bathuka izinhlamba lapha bathini leyo nto leyo ngeke ngisendawo umaskandi ungafa ngoba kwabona umaskandi baphila ngami yabona Yangijabulisa ukubona i-album yami njengomaskandi iqhakela kunombolo 1 kukhona ama genres ahlukene lo ngabayo ukusuka for 2 weeks manje lokhu phezulu number 2 bathi Kelvin Momo Ramazi Kelvin Momo khona yazi sithulana angimazi kwa Kelvin Momo loyo uyabona angazi ngakho futhi ngifuna ngisho ukumazi Kelvin Momo loyo nokuculana mina ngendaba nami mina ngazi ukuthi mina umculi noma superstar imina akekho umuntu oyisuperstar yabona ayikho enye superstar ikhona noma bakuthiwa khona igospel noma uzana ikwati noma ihip hop noma uzana isibhuka imnyama emnandi shikini kodwa mase ngifikile mina ngimfoka amanqele umpopho sikwenya sengifikile sengithe ngiyangena la siyawini yabona noma umcimbi noma ngabe umuphi umcimbi mase ngifikile emcimbini kuyacaca ukuthi usefikile umshophi ngani kwaba nenkani sefikile igcokama sesifikile sibuko samajonga sesifikile sibuko samaskandi so angindaba no Kelvin Momo lo omshoyo othi uhlele kunombolo 1 buba nje ngadela ngihlizwe ngathi vele la kwenzekile amani uze ngisihle la nawahla manje njengoba yini ngoba siyale it's nice to be here umlandi kuba lapha nakhona la uphambuka khona ongeke ubone ukuthi uyaphambuka uma bengekho abazokutshena ukuthi uyaphambuka la uyabona